Inkosi ebhale ngozipho yayohlukanisa amampondo namaXhosa. Usikundu kakhulumi yebo kanamlomo ohlomele ngaphakathi ebilini zamajaji. Waye kwabangazelela umchitheko bezalwa uyibhebhu okandaba engacabele namuntu. Yayodla umhlambi enyamazane nangasenkonjeni. Sabela amadlokovu uyabizwa, ubizwe enkonjeni, ubizela ukukhuluma komhlabathi wakini kwamalandela. Uba iphakanyiswa ihlale egodweni lunye njengomankankane bangemsundu. Kwathi ihlathi zephakanyiswa zaye zayidlula imilomo. Umanqandelo benjengethole incinci ephuza kwezithi ziziba iyawuphuza kwemfishane iyawubuya nodaka. Usekamkhaya obesesatshwa zinkonjane ngezikafalaza nembokode ebomvu. Sibhuce simathanga abushelelezi ngesakokantuzwa unogwajo omhlophe oshiza njazondini. Ushoba lemvubu emnyama nangasogabeni ngeshoba lenkonkoni laliyogula izangoma yebo kwasoshangane. Umshiso wesikhonde esiphezulu endubeni usodaba waye kwashane esibanzi nangasophongolo efuza amahlathi yebo yaphindelela iyofuza umkhombe iyofuza utanyeni. Lapha kuhlangana khona izifunda zomfula zombili ifolozi nesikhomezi. Ubayethu bayethu kandaba uma qhobodwa ayawusale bakelana hlanga lamakhosi. Umlamlankuzi zekele zobulalani yavela indlovu yabona ingqama incikilana endlini kokathayiza. Ugodo olungashingo ngokubaselwa olwehlula izitha evukela ubukhosi bukaZulu. Ziyayihlaba ziyayibovuza zizwa amanxeba ukuvunda. Phume waqhasha ummeliswe zala kwaDlamini kubasenhlangwini wena umsondeni zala kwaHlongwane emangwaneni. Amadoda ahlasela ngehlebo induku engafikwayo ubugangugangu magundwane kumgwaqo uhamba uyawubuya ungasenabiko lapho yakhona. Uthi ngidwayo undaba edliwayo usikhulisa kuya nomkhwezeli unduku zadla umniniso sivungu vungu soboya useduze 2010 ibuze izimbelo zibuye zonke ikaZulu zayilandela. Qoqani ube mfishane ube ngangathi uyasibona thina sibafishane ngekho lungiso kwakwenye indlu nalowo muntu ulungiso kwakwabo. Ziyekele lezo ndaba zifuniwe nabakhona abanikazi bazo. Dili dili zehla ihlathi inkungembathi iy'ntaba zomgungundlovu sesihlanze ngedela inkonyane ethuka isisinga sizalelwe kuleli sagugela kulo. Ngekho ubayede enhlangwini abaqhamuka intwasahlobo hlokwamakhowa aqhamuka uduma kwezulu. Umgiqo intombi ziwushaza uphindelele enyokeni hambisa umhlanga kongangezwe lakhe. Yaguga lobuhle bayo gagule ntombi umanqoba izidwaba uyahuka uyahakanisa mntakabhusha omkhane. Hukanisa indoda kwelasenhlangwini isikhunga imbuzi yokwebiwa ikhungekabe ikhungele ecekwesiwa iyawulikhipha ikhanda entanjeni ishone esuweni imbuzi yomntu omkhulu. Magadle ebhube salingana umfokazana fakela igusha wethu lezweni yawo uyinganisi ivele ibutho lomhlaba uhlangene insizwa ukuyibutha zona ezinye ibuthwa komkhulu. Iyenqabe enqaphaza inkabi emhlophe inyoni kayiphumuli ayivumi ukuphuma ondini. Ubukhosi abuqoma bunjengantombi yona eqoma lapho ethanda khona. Wana umbanga ezweni ingani izweni lomnikazi walo. Hlangana mhlathu wazanawo sibheka amambuka naka amambuka ehlasela uZulu. Nawe mhlathu wezindaba ziyakushiya enhlangwini ufike kahle ufikela amanqe wakhona muntu yohamba ushone njengesipikili ishone eplangweni. Vula indlebe sikutshene ubukhosi bukaZulu abungenwa kungenwa isimame kuphela. Uyitheni ithi yabhonga inkunzi ayisabhongi siphenduka inqahi. Laguqa ivukana sibone guqa abanini bobuhlongandlebe kuye kwaguqa uMalema kwalinda uZulu. Inkunzi ehlaba ngazo zombili kwekamkhona juba eyihlaba phume yakhasha indoda engeno sibone ngey'ntuli ziyilandela imbabala emhlanu kole kwey'kabhusha obukhali ivunywe izingwe kwakwavuma izingonyama kuvuma uvezi lonyanda kamgabadeli wakabadeli ukudla kwabulawayo ilembe leqabanye amalembe ngokhalipha savuka isigodlo sakwakhangela amankengana kuvuma isiguqo esifulele ngamahlaphu endanda usuka phezu kothukela savuke sasocwecwelondini ophambathi babanango phezulu ushumi ley'nkomo yasemakheni zayiwela imfolo zemhlophe zezaphelela esigodlweni kwalinda uZulu zayigqutshwa induna uzonda amaqabane zalo zogungubela kwabamphoti. Iyakhala inkonyane yomgubhane omahehle unyembezi uphele ngaphakathi ezweni sikaZulu simfune samthola unina waso zesulekile iy'nyembezi kubantwana basendlunkulu alale ngokuthula amathambo endlovukazi kaZulu adabula ulwandle ayafika kwelika-Obama eMelika. Zibusisiwe intaba zemkhumbane zezalondoloza amagugu kaZulu ngoba msengezi kudla imbuzi fuludomu mdala ngamehlo kade kwasubona bekupheka bekuthulula bekhathe wayishiya ukhomshana kanhlapho idumelele emahlaze zindala zombili kuyodela umakhasana bathethelele mntakabhusho obukhali abakwazi abakwenzayo ubukhosi bukaZulu abuvota buvotelwa kabuthengisi kabuthengwa wehlulekile uGadafi ezale mali yakhe wena osenxiweni lasebindini uyaziswa izikhi zemboza zikunyathela velibhiswe ikhabe ikhahlela ulukhahlele ngamasondo ukhetho lukaGadafi ezokhumulisa ikhindwa ayishelwe ngokhokho bakho zisemzimbeni ngabantu uzosala ugqokeni sibusisiwe isandla sakho ngonyama asivumanga ukusayina inkohlakalo umlilo obaswe ngamaduna kithi kwanobamba babathe bagula qede yabahlamuka yobhulwa ngabantwana abasendlulu bebashobana balandonalonke kagamele ngangezawula isibusona shobethi bakwelula bekuphelele ey'nqulwini ingene qede kwazama zama inkundla inkuzi yakithi kwakhetha omthandayo umbekweduno oyithela isisila uyikhumulisa ijazi indoda enkantolo kumakhaza yehle mthinza ke inkosi ifuna ukukhuluma nawe inkomo ekhale qede zozojozele zalokwambuyisa nawe ntena dilike igcotsheni uyakufuna umkhwandla wakwanobamba umkhuzi wemkhuba emibi sangoma somfazi esishisa impephe edlinzelelembe uyadela wazi ukuthi nayifunani iy'nto zendlunkulu ngoba zikhona ezenu sigede singamashumi amane eminyaka ubhejana phuma esipiwini ehona isinto sikaphunga nomageba ashele inhlemvu ngelakithi ngelasendlunkulu libolibheka libi lelo hashi liyakhahlela uyikhahlela indoda kwelaselibha yayibona indlela ebheke kokhokho bayo nani mabhungu nani matshitshi nanti igugu lentombi ukugana wawuyibonaphi intombi yakho umuzi ingaganile awubheke kufana nemsebelanga ingungulu esha amaphiko phekwelamthaniya indlovu edla umhlanganiso kwekajama ulikhambi uyaphilisa kwaba nendlebe ezokuzwa izulu ledume ey'ntabeni zomnyango kamishakadebe lidume lamthathu ihoke ezalwa komgilishi waneko lamthatha nehashi lakhe lamfaka phakathi endlunkulu uyamemeza uyawuhlaba uyawulawula uhlabela abantwana basendlunkulu uthi inhlathi igiza amabala kwakhetha omthandayo lazamazama ikomkhulu labubula ibhubesi phezulu ehlala nkosi kwanongoma zivumile iy'nsika zombuso kaZulu ngoba kuye kwavuma umntwana uThembegane kwaNdlovu onhliziyonhlo kandaba ogeza izandla zamhlophe zomele ebandla emadodeni wayidela iy'nkabi ey'ntathu emukela abantwana benkosi kwakhetha omthandayo lashosho usuthu washosho umadlakaze ayawumuza amabandla wawumuza unongoma noma uyahlasela njengoshaka uyinquma amaviyo udingana unquma amaviyo amabili unquma ibutho ley'ntombi emkhosini womhlanga zunquma ibutho lesiphithiphile lolo endlunkulu mathanga adabula ubhaza ziyadela ihlaka ngithi osuku zibone ingane zivela umsindo wabantwana ziyishaya ngamdlokobana ziyithathe ngaphandle indlunkulu zayizayifaka phakathi emndenini bahlale phansi kwehlahla somungabangana ayi bahlala phansi baganana bona ngumkhosi wamagane ngovuma khulu leza kwendlunkulu uyibhale ngomlomo incwadi sandwa ngaphambi konyaka ophelile bawothumbomvu abanikazi bemkhuba ashe mthini omafika zibophe kobanjani nanti izembe libekiwe ey'bandleni zemithi igawulo omncane ligawulo omkhulu zingone ey'phambili ziyayikhomba indlela kuzima kwezezwe igeja inqolo emasondo inganjani edidide nezabantu kwelaseNquthu benzani behlekisa ngeqhabu leqhawe ingane kadodi seyayilalela kobandayo babe kuzwaphi okwafaqeda umkwaphela iminyaka emibili kwathi usevuka ethuneni hawu bayede sofa singakhohlwanga soguga sidelile kule sekubukile ezweni sesabona imbokodi ilingana namadoda imikhuba kayibhulelwayo ukuba niyabhulelwa ngabe sesithatha induku sihambe siyobhula napa abantu beganga ezweni likaphunga nomageba sebenyathela inhlonipho ngenyawo ubukhosi bafika ibudala kufika idomokhasi kuphela akusona isigcawu sokusinela amahlongandlebeni amadledweni ayikho ingane ezingalingane noyisewayo kuqaleni nibanilingane nabakhulu kunani nakhu senikhuluma kusevela amankanka emadledweni ingwe ngeke kwaguqula amabala yekeleni lezo nkuni eliyithezayo zinofezela phakathi ingane enhle ngehlonipho umzali wayo ingane engenakubalalela abazali bazo yawuphaphatheka igcwala umhlaba wonke noma njengamalulwane ngena embushongweni kabhanana siyathokoza isizwe sakho ndaba ngobuholi bakho qotho ongenagubo ongenazondo bedlule ebazini uzobandlululo khuluma kwasendlunkulu kuyadlula kuyagaxelisa Yayikhipha indoda endlini zoyizwa kanjani into ekhulunywa endlunkulu mawu indoda ehlala endlini uvava lwekuze emnyama yakithi kwadla amahlahla lubhungela labaholi bekhontolo lese umsindo bangwezinkomo engangalonde ubudlabha bezwe indoda yokuhamba bezophathekile wolomisa kwangena umkholo lwephangendlunkulu uma kulezo ngemali yecela zathengwa ngemali kaMkola Juba liphumele ngasenabuyele emuva kokabhusha omkhali uthi sukuma nsizwa sazi siyenyokeni uhlaleleni endlini izwe linyakazela nawe ndoda isiyavumba likhona ikhaya uflathela zimuka inkosi yehlathi bhongwe zingwe zimbili ziyamemezana zibangunomthebo ugodo olugqoka amashinga beqiswe uphilane zalokomsomi yaphuma yakhasha ingwe ematsheyintaba ephuma ingenagazi ingenenxeba engenaphose ngesigodlweni enyokeni yafika mbona ungalode ngagabela yavuma esemtuba kwela komfana zibona umathiya yathi yadlela wena osuphambili ungalode sengombonile ngovuma uyayiguba uyayiphelekezela umkhethelele zalo zomdumase kwandwandwe kwakhishwa la kuzalwa khona isilo samabandla munye umnikazi wamaqhawe wayede kuphela ubhaqo olukhansela abaholi benkolo nabezombusazwe umkhuzi wempengayekhathanga yena isiyedlula abanikazi bazo lengente kwezamanzi mazande zisizo zikaphunga nomageba sala nezono zakho wena uthanda izono namacala ezethi izono zasala emlilweni enyokeni sijaka sekuze emnyama kithi emlambakwenja esibheke qeda umasipala weTheku iy'mbathatha zagcwala udaka aze kuyofaka zijaji uthi nihambe kabi bafana nihlangane nothayela upheshulwa umoya wenzani umasipala weTheku wabhula umlilo ngehlahle elomileyo ingani umlilo uhlala ubhulwa ngamahlahla amanzi liphenduleni imathambo amhlophe elimnyama elingapende bezingo bezingunyama ngekho ngazi ukuthi amandla kazolaphela ngesilo ulapheni singene enjani inkomo esingene kwenye indlu kodwa inkomo ikhona sesethembele kuwe mntakabhusha omkhali ngezwe lakwaZulu alendelanga ndawo naye lendlela emlolweni yabaphange indlu phezulu entengeni ehlele emzini wombuso ingayibelethi ngebhayi kodwa nje ibhayi lakunyuka libo ibeletha ngembeleko imali ayiluthezi olumanzi lidumela mthathu seqavamanga ningayothi ngamanga inkosi ayothiwa ngamanga amanga angena endlunkulu ngoba ahlambalaza lihlomezema nomgomo unyazi lwezulu lwayiphilananisa nabantu abaphelelwe inhlonipho bayofa bezilanda abagili bemkhuba abavimbe ngaphambili ngonyanyazi yalibona uthungo lwenkosazana iyabhala ezinkantolo ikoka ubufakazi